Okay, fana ugeli ngizama umchazela mfethu isitori hayi no mfethu ngiyazi mfethu angisipani kodwa mfethu ingane mina ngizoyonda akunayo inkinga nakho. Yeah. Ngiyashinga umjida engikwazi ngengihlula ukondla ingane mfethu ngeke ngihluleke. Akube ngathi understand ugeli iphinde idlule inyanga ingane isizaliwe. Ukuthiekusenjalo aphinda angidonse lokugeli lona. Yebo. Mina ngisahlanganisa amaplani ukuthi ngikwazi phela ukondla ingane yami mfethu. Akakahlangani. Ngizozama amaplani. Lokugeli lona mfethu angitshela sabe zangasayihlupha. Usekhona omunye umuntu okhona empilweni yakho uzoyondla ingane. Ngisho like yabo like ngiyathiwa mina nje mhlawumbe yabo she's bluffing yabo. Ngisho cha uyadlala. Utshela nje Efonini cha angasayihlupha mfethu. Ha. Indaba enkatshana kamenze ephuza umlaza ngameva nabendlondle nophapha ekhanda enhle nasezantsi ifunda zethu zethu zonke khona eNingizimu Afrika siyabingelela le Black Life TV igama lohlelo ke lithi indoda ayikhali sizoxoxa namadoda egoniluka ekhiphi ngaphakathi lawo esho ukuthi athiwa king yabona abasho njalo ke besuthu ngifundiseni kanjani nami ngingene ezintweni yabona. Right, Sithembeke igama lami Kingsicaka ngalo qiniso ukuthi sicaka sisha empunyelo phoka amancisa kancane ayidedela into babesona phambhathi umhlana amagwala. Malana nomunye indawo avakho ufela ngenhlihlekana esidinde hlikiso magidanga ngona semntubatuba. Awuthi nginyeke soqhubeka ngelinye ilanga. Sila ohlelweni namhlanje sizokhuluma nesihambeli sethu sothola nje ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe yini emdlayo kungane la singenaphi thina as Black Life TV. But asibingelele mfowethu. Ngibingelele bhuti kakhulu. Ukahle nje. Hayi yaphileka. Shapho mfowethu ake sizwe mfowethu ubani ka. Oh, ngikhuluma nomlondi wamkhize oqhamuka endaweni yasemthwalume. Ukhula lapho ngiyakubona ke emthwalume ukhula kanjani emthwalume isimo sokukhula sikanjani ifamily obuphila kuyona bekanjani. Oh mina ngakhula ngathini ngakhula ngaphansi komndeni ongekho like esezingeni lempilo yabo phezulu nje yabo yeah. So ngakhula ngishizila mfethu kakhulu for because itime lashona ngisamncane kakhulu. Sure. Futhi besanda kushona itime limashe ioledi angazi nelaleni ukuthi lihambe ekhaya lahamba la ngishiya kubo time. Yeah. So ngathi izona izinto lezo zenza ukuthi impilo yami yabo igcine ingasahamba kahle. Shiya kuba time ngale kokuhlawulwa nje. Wajust wahanjiswa njengephasa. Ngingazi noma ngahlakula cause into kanjalo angazi ngiyilandele cause ioledi ake nomuntu engathi siya connect naye siyaxoxa yabo yeah. Lisakhona oledi. Yeah, isakhona. But unconnect. Yeah, connect nje. It's not like uma wami because unayo phone number yami kodwa nje it's like angazi bese ngachaza ngithini ayikho nje i-connection between mina naye. Yeah. Laba bakubo ke time lakho kohle nawo baye bathini in terms of bakuhlanganisa neoledi bayihluphi nabo ngalokho noma basawa begraduate lakushila. Edladleni mfethu wonke umuntu uyinakela impilo yakhe edladleni mfethu yabo. Cause amantiza asuke emakhaya zosipana lesithawa so anake leyo nto leyo ngasala nosajina nomkhulu badala ayinaki yonke leyo nto yabo. So ngagcina ngikhulile kanjena nje without ukulazi oledi kanjalo mfethu. Now ukhula situation engekho normal like abanye abantwana bekhula benoma families abo benomama nobaba yonke into imnandi phusha and when ukhula aroundini ukhula nabantu isimo sakho sempilo umqondo wakho awugqileza kangakanani mawubuka ontanga yenu bephila impilo ehlukile ngekho. Yo bro umqondo wami awugqileza kakhulu lapho because kubuhlungu mfethu ukubona abanye abantu benabazali mfethu nokwazi ukuthi awunawo like uzohlala nabantu mfethu bekuxoxela yabo baxoxa ukuthi ekhaya kwenzakaleni oledi ngenzela into ethize like oledi ngithengela ibhola yabo itime into kanjalo mfethu akuphula wena emoyeni because the time ikhuluma yena lo muntu leyo nto wena uyacabanga wena ukuthi mhlambe kuthiwa kube khona yabo at least one umzali at least oledi noma itime mhlambe yabo ngabe impilo normal. So lokho kwangihlupha kakhulu because namanje mfethu ngiyazibuza ukuthi mhlambe ngabe impilo injani kube bakhona abazali bo2 and la ohlele khona edladleni kuko kwetime izingane zingaki njengoba nihlala nje impilo yakho wona iyafana nazo noma mhlawumbe wona uyayibona nawe uyifeel ukuthi no angibelong la kahle this why ngiphethwe kanje. Ya ngathini mfethu impilo kahle kodwa kusinye isikhathi ngibona ukuthi
mina anginabo abazali because abo abantu abanabazali izinto bazenza ngenye indlela bo like kwenza example like mhlambe sothi umzali uzothengela ingane yakhe ingubo yabo mhlambe mina ngangithengela yabo leyo nto mina iyangishaya leyo nto leyo ukuthi mina waye ngangithengelanga into ethize kubeni umthengelele usibanibani kodwa sebesihlala endaweni eyodwa bo Okay. sure I-time lakhona aliparticipate lalinjani time lesipana noma ithama lashona sayingane bro angilazi Okay. Olendikushiya lingishiya selihambile vele i-time ya lihamba i-oledi lahamba mhlambe ngingathi because anginawo lwazi nami olanele kahle kodwa mhlambe lihambe oledi mhlambe sekuphela inyanga i-time lishonile so laselabona ukuthi mhlambe ayisekho isidingo salo laphana layibuyelela lihlala khona so wena uzohlala nogogo nomkhulu lihlala nogogo nomkhulu no-auntie. Sure. So in terms of education ukuya phambili o survive kanjani esikele? Yeah, esikele akushaya because mina ngumuntu obright ngeke ngithi ngibright but ngiyashesha ukubamba so ngangiphasa nje kahle esikele yabo yonke into imnandi futhi yeah so esikele angenankinga esikele ukelezelana lapha esengqondweni yakho no mase ngiyi-Grootman ngifuna ukushaya le impahla nalezi yini esengqondweni yo ngithi ngisakhula ngisayingane kahle ngangifisa ukuba iphoyisa. Sure. Yeah, for many reasons. Mhlambe esinye isizathu ukuthi ngangifisa ukuba iphoyisa because ithama lashona ngesandla somuntu yabo yeah. Sure. Mhlambe maybe that's one of the reasons why ngifuna ukuba iphoyisa yabo. Wawufila as if amaphoyisa awenza yeah ngangifila sengathi awenza umsebenzi enough because namanje abantu ababulala ubaba angibazi futhi lokho sengakudlulisa because vele into engishintsha ngingane yabo so yeah into kanjalo. Okay, so now uyakhula ke nawe usaqala uyadoda lapha nalapha amacherry all the way siyazi impilo yendoda uqala nini ukudate ukubona ukuthi no ngayishaya ngane ukudate yeah umuntu kade aqala ukuganga but eqaleni ukuganga serious la etshela khona ukuthi uyathanda like ngiqala nje ukuthola intombazane nje ethi ya lengane ngiyifila ke le uzuyitshela ukuthi hayi lo zobumfazi abo leyo lephahle kanjalo umthando umuntu uzuyitshela ukuthi hayi yazi into hayi umuntu wami lo ngivukile mama leli hayi kwaba kanjalo ngihlangana nomunye ugeli lapha mbiza uzama lo geli lona wakangcobo muhle lomntana lo akancane muhle lomntana mfethu angisatheke uyena ana khona futhi bengisatheke uyena I know fine ngimngena ugeli sure mhlawumbe ngamngena for about 6 months eloko ngirejecta bo umuntu uzokurejecta kodwa manje yakukhombisa ukuthi sekuncane kodwa futhi yakurejecta bo now uba nethemba ukuthi ngiloko ngibuyela khona sure yeah asho ukuthi ngiloko ngibuyela kuyena umama nje thabo mfethu ngiyayishaya ngawo hayi kancane futhi sizagcina egoqekile indlela yakhe yabo ecwaye msikhethu sigcina sesibambana bese blind yabo fine sibambane siqhube futhi push sithi besiphusha okay fine kwafika le thuba lokuthi mina saqeda isigele saphusha for about 4 years nalokugela because aqala isigele sasaqeda naye up until singaqeda up until senze isicane because wabreak uyimini yabo uzobreak uyimini wabreak uyimina lokugela lona okay fine ngibreak lokugela uthi ugela kancane kakhulu sengibreakela ngazi ukuthi yabo sure kancane kakhulu ukugela ngathini mina bethu nami ngangimncane yabo ukuthi zaziningi izinto ezazenzeka at the time yabo ungakwazi ukumnikeza isikhathi esinafu na ngabo sakhe lesa sidingayo kwaze wagcina ekutheni yena azayitshela ukuthi mina nginandaba naye yabo hayi fanele siqhubeke ngihambe ngale nabo ngize ngale eThekwini ngisuke eMthwalweni ngize ngale eThekwini ngenxa yesigele ngizofuna isigele into kanjalo nokushintsha indawo futhi ngize emqashweni ke eThekwini ngifike ngihlale futhi ngihlale ngiphinde ngalena siphinde siqhubeke futhi lento ethu yabo like akusayo into serious ngale ndlela le sisake isigele siqhubeke ngale yabo ngifika ngibuye ngimvalile ngalena siyaheva obvious siyabhizi but now yazi ngavela ithuba sajuluka hayi fine sijulukeke nokugeli ngibuye mina njengenjalo phela yabo angisayena umuntu o full time ngalena ngingale sithawo abe ngibuya ngala futhi ngiyibuyele kahle zimjida njani nginormal akunayinkinga yabo mhlawumbe uphele uba 3 months sithi 3 months uphele sami ngihambe emakhaya ngangenayo ifoni ngangisafela ifoni yami shothi lo gelo kade wezama ukungifonela besho yena ifoni engangitholi ngibelieve because vele ifoni yayisalimele ifoni yami
Afana mengithola uGeli angichazeleke istory ukuthi mfethu since mina nawe yabo nawe yazi wavela isizo ayizwa kanti uzothini umbreaker ndizabe ehlala no phela ngambreaker sisanda kuqeda isigeli ngabo ngahamba futhi emakhaya so mina belo ngibuyela emakhaya ngivakasha siyaqhubeka yabona le ntetho kodwa kungasayona into esolid serious ayangitshela uGeli ukuthi qhumela isisu sekhulele ngabe sinami futhi ukebe ngithi ngiyacabanga ya wona maningi amathuba ukuthi imina because isikhathi esiningi ngesikhathi ngingale mthwalume ngawuhlala mhlawumbe 6 months hleze futhi sibonana naye yabo habe ngitshela uGeli ngimtshela mina bethu nawe yazi angisebenzi ngicazela isiqiniso nje futhi ngitshela iqiniso ngimtshela ngisashizila bethu kodwa anginankinga nengane sophanda sobona ngihluleke ingane akube sengathi uGeli understand kube ngathi uGeli understand shaya isikhathi ukuthi lengane izalo osho simina ngenze nje kwenzakalani lethame ekhulele shothi lapha iphuthe ngayilenza ukuthi ngalo ngimcheck ukuthi sithini grand yabo lesho into lokumcheck mfethu umuntu yabo shothi kwenza kanjani ngithela zakhulelwa yabo bese ekhulelwe mfethu angidonsa ngekhole angitshela ukuthi usefona umuntu osediniwe yes hayi kancane uthi mina ngifune lutho ngizongihlanganisa nengane yami ngwangitshela angizange ngishukuza ngizombona ekhulelwe yabo zonke lezo story lezo awufuna uziside lami ukuthi indaba ngingezi break up nami ngitshethi asahlanga bese ukuthi asafuna uzongihlanganisa nami nalengane lena angikhululeke ngayo uzozondlela yena okay fine isikhona ingane ezalo wona yonke le period ekhulelwe bungambona ya isakhulelwe ngangisabhizi ngangakwazi ukuya eThekwini isigele yabo into kanje isigele nesipani phone call ngimshaya ngama-phone call yena ufuna ngimbone like live ngimbone sure yabo ngimcheck sure ya ya into kanjalo becathi into yaqala lapho mfethu ukuthi sitwistane naye yaza gcina athatha isinqumo sithathu ukuthi yabo angishaya kalomjida empilweni engane yami okay fine uGeli ngizama umchazela mfethu story time no mfethu ngiyazi bese ngisipani kodwa mfethu ingane mina ngizoyonda kunayo inkinga nakho ngiyashinga umjida engikwazi ngengihlulu ukondla ingane mfethu ngeke ngihluleke akube ngathi understand uGeli iphindi idlule inyanga ingane isizaliwe ukuthiekusenjalo aphinda ngidonse loGeli lona yes mina ngisahlanganisa amaplan ukuthi ngikwazi phela ukondla ingane yami akakahlangani ngizozama amaplan loGeli lona mfethu angitshela habi zangasayihlupha usekhona omunye umuntu okhona empilweni yawo uzoyondla ingane ngisho like yabo like ngiyathiwa mina nje mhlawumbe yabo she's bluffing yabo ngisho hayi uyadlala ukutshela nje efonini cha ngasayihlupha mfethu nasibili amantombazane yawo abo kumina nje siyadlala noma mhlambe ufuna ukuthi ukudlala ngomqondo wami yabo yabo ngirelax eminsayi lo shoke siyidlalela lo ngiyaconnectana namajidi esurrounding ngale yabo efonini la ku social media Facebook WhatsApp angikhiphela ama artist stories uqinisile bese akusifuza ngitshela uqinisile because mina awazi ukuthi wesewa ngitshela nomjidi futhi angikhiphela ama artist hayi bafethu sibanibani la wenza into kanje yabo hawu kanti eqinisile bese ngithuke nami ngimdonse mfethu angichaze ethi yabe singakutshela ngisafanele lutho ungabisangifonela ngimuze uzisini asho ukuthi hayi wena mfethu uyazawusebenza and futhi ngakutshela wangeza ngisho ukuyixaka ukuthi uzongibona so ngabona ukuthi wena lengane uyifoni ngathi ngithi ngikhona ma bro awugela kayishaya angishaya phansi ngeqolo yes and lokho bese ukuthi tough because for mina because it's not like angiyithandi incisi yami yabo ingane yami mina ngingayikhokhela noma inini ngiyondle futhi kumele ngiyondle but lokho ngizokwenza kanjani uma ukuthi umuntu lengizokwazi ukuconnecta ningane yami yena akafuni ukuthi ngiconnecte naye don't you think mhlambe uGeli unento ukuthi awuyifaka ngeeffort enough ngesikhathi ekhulelwe ngalendlela ukuthi wawungekho eduze wawuhlezi udonsa ngefoni njalo so akakuthembanga from there because I think isituation ebanzima kumuntu osifazane ilela ekhulelwe khona awucabanga mhlawumbe indaba yonakala lapho yaba kwafika lokho emqondweni wami ukuthi shuthi umuntu waba nephutha mina ukuthi ngingayi kumbona esakhulelwe noma at least ngiye noma ikani ngimbone ukuthi ugrand yabo ya naloko kuyekufika emqondweni wami ukuthi mhlawumbe ikhona but now ingane yakho ndlewani indoda
That's a point. Eyenza uphatheke kabi ukuthi ungubaba but awukho eduze kwengane yakho. Same thing eyenzeke kuwe njengoba ukhulu ubaba engekho ne-already ngekho. Ngiyacabanga. You feel the same mangabe ingane yakho ngakuzwe. Ngiyabo. So ikuphethe kanjani lo part? To tell the truth angazi ukuthi ngiphethe kanjani because mina bese ngisakwazi ngisho ukulala ebusuku bese ngicabangana nalento leni ukuthi how come ukuthi mina bese ngithi ngikhona kube khona umunye umuntu ondla ingane yami mina ngikhona. It's not like ngiyanqaba ukondla ingane yami but situation le nginayo ayisho ukuthi i-forever izohlala injena so lento bese iyangibulala ngaphakathi hayi kancane futhi because esinye isikhathi ngibe sengicabanga izinto ezibhedayo yabo ukwenza into ezibhedayo nje vele iyangilimaza kakhulu lonto. Now lo out lo okuthiwa uyena ophenduka ubaba wengane ongeyakho mawumbuka mhlambe uqhathanisa wena ngokuzwa kwakho noma kuthiwa umbona face to face uzwa nje awucabanga ukuthi isizathu kungaba yisiphi isizathu sokuthi uma womntwana wakho akhethe yena over you? Ngokuzwa kwami mfethu because umjida ngimazi mina ukumbona yabo. Yes. Apparently umuntu ofika aroundini yabo. Sure. So ngokuzwa kwami mina mfethu cheese boy ephumela emndenini no-grand yabo umndeni wakhe uyaafforda so mhlawumbe into engayisho ukuthi ugele emvumile lo mjidi ngoba mhlawumbe uzobona ubonile ukuthi umndeni wakho right uzokwazi ukuthi le situation anayo akwazi ukuthi amlekelele kuyona. Yeah, ngokucabanga kwami ngingazi-ke yena ngokwakhe. So kuyona yonke lento ngesikhathi iyenzeka nje empilweni yakho bakuphi laba othi mhlawumbe bayi-family like ugogo ma-aunties amakhona usekhona khona usasele i-family esayidini lakho? Ya mkhulu sakhona. Okwayidiscussa naye le kuyo? Umkhulu semdala kakhulu mebro ngale ndlela yokuthi akasakwazi ngisho ukuhamba so into ekanjalo mfethu ngeke uyixoxe nomuntu ongasakwazi ngisho ukuhamba because umdala bese umkhulu. Ngeke ngixoxe nomalume yabo. Amalume-ke mfethu since ngayixoxa nabo lonto since bezwe ukuthi nginengane abaze bayixake ngokungibuza mfethu ukuthi yabo bagcina nje ngokuzwa ngibatshela ukuthi kuthiwa ngikhululekile after that abaze bangibuza noma ngaze ngihluphe futhi ukuthi ngibatshele because vele bakazi babuza. Yabo into kanjalo. Don't you think lo mjito ohleli nesekeni leyo umangane yakho naye wazi ukuthi ingane yakhe? Ngingazi-ke lapho mfethu because ngazi ukuthi mina umjida kade engahlala phana so angazi. Ufike nini ufike ingane isekhona? Ukuthi nami kade ngihambe emakhaya. Bese ngumuntu bese ufika ngokuvakasha emakhaya into eziningi ezenze emakhaya bese ngazazi kahle kahle yabo bese ngumuntu ufika ngokuvakasha. Kodwa ngibona ukuthi umuntu obefika akho umuntu ongathi efike bevuma ukuthi ondla ingane ngayona yakhe. Mina ngicabanga ukuthi vele bebevele bena kodwa befihlile. Ngokubona kwami. Ngoba phela phethe ingane ma umuntu enengane ingane iyabika. Kanjalo sure. Time then itime aligeza umuzi then itime liyahlawula ingane yonke leyo stuff. So kweyakho mawucabanga siyofika leyo process kanjalo unayo engqondweni nokuyifisa ukuthi yenze nayo ucabanga ukuthi ngenzeka kanjani? Hleze bese lento ngicabanga bro ngihlawule ingane yami ibizwe mina straight. And lokho ngingakwenza kwenzeke because kulula ukusave vese lonto mhlawumbe ngayinikeza nomunye kodwa ngisave amasenti sihlangene ngikhokhela ingane kube grand yabo. Ihlezi iqhamuka emqondweni nami le ukuyikhokhela ingcosi yami because ngayincane mina ingcosi yami bese abudla ngawo hayi ngoba ngayincane. Uma ingane yakho uzama la nikuxoxa nozama before zonke le game yayithini plan ye-future nani nayo plan ye-future noma nanishaya ngendlula nanayixoxa into eserious? Njengoba ngitshela my bro ukuthi sagcina into ukuba serious isigele yabo isigele. Yeah. So sithe siqedile isigele mfethu bese kushayisana nje siyashayisana ngokwami mina. Ngingazi-ke mentality yakhe mhlawumbe sayitshela ukuthi yabo sisangaleya ndlela liyana sisake isigele. Mina ngase ngiyishayela because ngase ngayena umuntu osehlala emakhaya kakhulu. Ngeke ugcine ngomuntu ongasahlezi umbona every day nawe uyakwazi lokho. So ngase ngiyishayela bengifikile nje sesingakaze sixoxa ngefuthi ukuthi mhlawumbe mekwenzeke ekhulelwa yabo ngakaze sifike lapho. Nawe grand uthi uyashayela udlule. Hawe. Yabuza. Ngeke ngisho ukuthi yena uyazi ukuthi
sesiqedile isigele ukuthi mina ngiyayishayela nje yena mhlawumbe yena ngokwakhe wesayitshela ukuthi yaboza siku relationship serious yabo. Mhlawumbe let us check ukuthi wena ufike edladleni lakho la kunetime lakho khona uzodropha already after udlula kwetime, which yinto ebuye ngathi ukuthi it's history repeating itself, ukuthi intwana yakho njengamanje already mhlawumbe introduce kwi-time wrong, when you're not there. So ithini effort yakho ekutheni one day le ntwana le makuthi umntwana ngithi mfana umtshitshi uma umbone ekhulele eduze kwakho as a time iplan yakhe ithini, uyimisela ukuhamba ibanga lingakanani? Sikhuluma nabantu la mhlawumbe abanye babameli mhlawumbe abangakusiza ey'nhlakeni ey'thile, ikhona into kanjalo ke wayizama in terms of ukuzama ukuthatha ingane yakho ibe sayisayidini lakho noma ube ne-access to ingane yakho? Okwamanje ngenxa yesimo sey'mali akukho bengisakuzamile ukuthi ngizame ukuthi ingane ibe sesayidini lami okwamanje, but bekunaso isifiso sokuthi ingane ibe sesayidini lami, like ngiyikhokhele yonke, ngigeze umuzi, ngihlawule aboleshanisekazi ey'kanjalo. Ningane ikhula imazwi babayo ukuthi ubani yakabani, yonke le nto vese ngihlezi ngiyifisa. And futhi ngine-show yalokuthi mase angithola umsebenzi ostable noma ngithola into engangenzela imali ngale ndlela yokuthi mhlawumbe ngiyakwazi uku-afforda mhlawumbe ngenyanga ingane yami ngingayondla my bro ngayo yonke indlela, and futhi ngizama ukuthi ihlale nami ngikhulise nje grand futhi. Mhlawumbe-ke ubukile lapha ekhaya ungumhlengikazi, mhlawumbe usonhlalakahle, mhlawumbe ummeli ucedila nama-cases afana lawa phetheni ukuba wengane noma wengane, ukhona ongasisiza ngakho sithinte lapha e-comment section yethu siza ukuthi le nsizwa sencane ungayisiza kanjani, ngoba iyasho i-point number 1 ukuthi benalo zama bahlangana besafunda kwakumnandi ukuhamba kahle yonke into, kwahamba kwafika ekuthenini bahlukana ngokuhlala. Uthi yena-ke ingqondo yakhe engasagxilile ncamashi kuzama, okwenza uzama angamthembi tu ukuthi engaba ubaba oqinile kangangokuthi ingane yakhe isi-introduce komunye ubaba. Nathi incapha-ke anayo eyokuthi aqoqe isibongo sakhe asilethe eduze, kodwa watshelwa kwezikabhoqo ukuthi akana-access kwingane angalingasondele ngoba vele akabonakale ngaba namandla okuyikhulisa ibe ingane iqhubeke phambili. Ake sizwe e-comment section ukuthi ngiphawula nithini nanahlanga kulo daba kwenziwa njani ohlelweni indoda ayikhala. #indoda iyagonyuluka. Siza ukuthi mhlawumbe wena uphawula uthini kulolu daba, simsiza kanjani umfowethu lo sithole isixazululo sayo yonke lento. Naye uzohlala ebuke ama-comment section yenu ayazi ukuthi niphawula nithini, hleze asizakale akwazi ukuwina ingane yakhe back. Njengoba semncane nje uyadinga ukuthi kungenzeki iphutha elenzeka kuyena ukuthi adropwe ekhaya ngale kokuvumelana ngento ey'thile, nifuna ukwenza into eqonde ngqo kwingane yakhe, ikakhulukazi ngoba kuyindoda. Mfowethu asibonge isikhathi sakho nethuba lokuthi ufike la, sithemba ukuthi usizo uzoluthola, but looking forward ma ubuka omunye umuntu oshaya isinqa njenganawe kuleza ekhathi ungamluleka uthini in terms of ukumithisa ngey'ngane nani ungathi akenze njani so that ingane yakhe izoyigcina i-close to him? Ngibonge lelo thuba bafo. Uma bethu into abantu umphakathi emakhaya ngawulekelela ngokuthi uma ukuthi khona umuntu amajida kakhulukazi, uma ukuthi khona umuntu bethu obambana naye yabo, like iCherry oshaya nayo at least leyo Cherry bethu sepointini elilodwa ukuthi nje ashana nje bethu sithini yabo, xoxana ukuthi okay phakathi uyazi vele besishana ukuthi ngenzeka iCherry ikhulele maningi amathuba lo, ngixoxani ukuthi okay njengoba uma uthi yenza ngiyakhulela nje ashana njena uzoyondlana nengane uyayifuna yini ingane nami uzimisele yini ngami, into ekanjalo vethu ziyasiza ekutheni ugweme into eziningi ngokuthi ungaphuli inhliziyo zabantu. Nanokuthi vethu uma ukuthi vethu iCherry uyashana nayo my bro, at least ayazi ukuthi uyayithanda noma uyithandeni, because amanye amaCherry awunankinga ukuthi iyazi ukuthi ngiyashana kuphela. Na futhi kuyayisiza lo ukuthi siprevent yabo ukuthi ungakhulelwa ngenxa yakho, sure, because iCherry iyakudedelela yabo isho uyayithanda. Hayi kancane akudedelela my bro ngale ndlela ukuthi uzibone ukuthi yeah kanti bethu iCherry isho uyayithanda wena uze yabo lento engekho right. So abafethu abahlonipha abantu besifazane bethu bazi ukuthi umuntu wesifazane une-value, it's not about sex kuphela, sure. Mfethu asibonga kakhulu. Ngiyabonga. Okay. Sithembe ukuthi nihlale kahle nathi la ohlelweni indoda ayikhala. Siphinde sihlangana ku-episode elandelayo. Igama lami Kingstara Mwakaluqa le-Black Life TV. Nkulunkulu anicine. It's the Black Life TV.